sumpaka kwasa ngalele kusile sumpaka Sanibonani babukeli lona siwami samanzi ngiyakayithwala sila egoli mkhulu ninjani siyaphila kahle la mhamba kahle akuyaphileka nasila kwaguqungene egoli hayi guqungene ya kwaguqungene la njengosibade kanje thina kusho ukuthini hayi baba nini wakhelo round nibade nini wakhelo round ngaba le Africa phezulu nini yabona le Africa awekho amaqhugwane eAfrica khona o-round mfana ukuthi umnyango ube mude ungene ngoba insizwa zakhona zinde mfana ukuthi ungene nje umile uluphozo lumile uthe manje la kwaguqungene sivele singene la sishone phansi siguqe sithobe bese sikwazi ukukhuphuka sesikhuphuka kahle. Okay namhlanje sokhokhoba sithi silandani phansi ekujuleni sizojula ngethunga sizobamba nje ithunga sizobamba ithunga ngiyazi abantu abaningi bazodideka ukuthi sikhuluma ngani masikhuluma ngethunga uma sikhuluma ngethunga ngicanga ukuthi sisuke sithinta akwengiye nje qale kulaba kulokho abantu abakwaziyo abakhulela emakhaya ababesenga benza zonke izinto ithunga likwazi ukuphathela ubisi likwazi ukuphatha ungazi usho wena ukuthi liphethe umcebo la ekhaya noma liphethe ukukhanya noma liphethe into esikwazi ukuthi silala siyidlile la ekhaya ithunga ibhakede abanye basebenzisa ibhakede abanye basebenzisa leli eliyinsimbi elinamele ibhakede mabeyosenga thina ke sikhule sazi ukuthi ithunga logodo bebebaza belibaza ithunga into ehlala ubisi noma okusengelwa kuyo ehlala ohanja kuyosengelwa kuyo esibayeni ifake ini ubisi okutshena ngokusobala ukuthi izinto ezihamba nokukhanya kwala ekhaya ithunga abanye ke kube khona inkamba kube khona inkezo kube khona inqoko kube khona yonke izinto izithebe lezi iqabetho lezi zakhona kube khona zonke izinto imbenge nazo zonke lezi zinto ezikhandwa ngotshani ezikhandwe ngeingodo ihlahla ezithile ezisuke zakha lezi zinto zesintu esazi ukuthi ziyasebenza beyisetshenziswa okhokho noma beyisetshenziswa abantu abadala noma beyisetshenziswa endulo izinto ezikwazi ukuphatha ukudla lezo izinto okuthiwa yithunga so manje namhlanje sizothinta indaba yethunga ithunga esizokhuluma ngalo la ileli elenzelwa umuntu noma elembatha umntwana osuke kade ekufanele ukuthi azomukezwe inhlanhla ekhabonina noma kubo ngisho kanjani ke mangithi azomukezwe inhlanhla ekhabonina noma kubo umntwana lona sihamba ngokuzaleka kwakhe ukuthi uzaleke kanjani sihamba ngokuzaleka kwakhe ukuthi uzaleke kanjani okay ke sibuya lapha ke sobheka le lokhuzana ithunga ukubikwa komntwana nembeleko ngoba kufanele ukuthi siqale sikuhlukanise lapho ukuze kuzokwazi ukuthi umntwana onjani owenzelwe ithunga okay angithi uyabona sinembeleko sinokubikwa komntwana uma sikhuluma ngembeleko nokubikwa komntwana masithinta imbeleko sithinta umntwana onoma wakhe noma onomzali wakhe onabazali bakhe abaganeneyo uma sithinta imbeleko sithinta abantu abaganeneyo bese umakoti noma umfazi wakhe noma intombi ake ngithi intombi ngoba usuke engakamtholi umntwana nalesikhathi egana bese yahamba mayisekhulelwe sekuzwakala ukuthi ubambile akhulelwe mhlambe izinyanga zize zibe isithupha bese yahamba ebuyela kuphi kubo eseyoteta lo mntwana eyomenzela imbeleko usomlandela le yanhlanhla yakhe engikhuluma ngayo manje somlandela le yanhlanhla yakhe okwenzelwa ingane yokuqala mayimithi ingane yakhe yani yokuqala emshadweni wakhe lapha ashadele khona bese ke ehamba yakubo afike ayotetela khona mayisetetile khona omalume baleyo ngane noma umkhulu waleyo ngane okubaba wentombi noma ubaba walendodakazi yakhe bese efika emhlabela imbuzi ukwenzela ukuthi amathonga la ekhaya ayiqonge lengane ayembathe bese ehamba nesikhumba sayo eseyapi eseyakubo lapha aganele khona yona lentombi la eganele khona bese ikwazi ukuthi mayisifika laphana emzini wayo iphinde yemukelwe ngembuzi phela sekumukelwa lo mntwana muni uyabona kujatshulelwa lo mntwana ukuthi ukwazile ukuthi amtete kahle
ngoba ucelelwa khona la ekhaya mayephuma ukuthi uyahamba uyolanda inhlanhla yezingane zakhe yesibeletho sakhe kubo. Ayicelelwe la ekhaya afike ngane nakhona mayisekhishwe ahlatshelwe imbuzi lomntwana afakwe isiphandla bese ehamba nembeleko. Eyobeletha bonke laba bantwana bakwabo bazolandela kuphi esibelethweni sikanini. Eyobeletha bonke laba bantwana abazohlala kuphi esibelethweni lembeleko. Mayifika ke nayo uzofika nayo umntwana ozozalwa la ekhaya uzombathiswa kulembeleko. Uzobelethwa ngalembeleko. Eyabeletha lona wavula isibeletho ukuthi enze njani atetwe. Yeah, wavula isibeletho ukuthi abelethwe. Lona wavula lembeleko ukuthi abelethwe ngayo ekhakonini. Bese ke ebuya nayo. Mayibuya nayo bonke laba bazozalelwa kulembeleko. Sibuyela ke kubikeni umntwana. Kungakabuzwa nje imibuzo noma abafowethu bangabuza. Yeah, ngifuna ukubuza mkhulu ngoba lento moyichaza ingathi ihamba kakhulu ngathi kwi-culture ngokwisintu. Yeah. But I understand ukuthi moze futhi ukhuluma ngenhlanhla ukhuluma ngengane abantu abazalwa nayo inhlanhla yabo why kumele kuzube khona into ezoba ngathi iyolandwa inhlanhla as if ayikho emzimbeni wengane. Angithi akwesiqale lapha ke ukuzalweni komntwana ukuthi umntwana uzalwa abantu abanjani phakathi emndenini. Angithi lo mntwana lona uzalwa ubaba nomama wakhe. Yeah. Kodwa abantu abaletha umntwana emhlabeni okhokho. Yes. Ukhokho wasekhakonina nokhokho wakubo bayahlangana lapha bese beya kumnini moya. Mabefika kumnini moya benzeni? Bayocela ini? Bayocela umoya, bayocela umphefumulo ukuthi sesimhlelile lo mntwana. Sicela ukuba nomntwana kanje ozobuyisa umuntu kanje. Sesiyacela ke emnini moya ukuthi ungene kulomntwana bese uvuka ngaye wena. Mangithi umnini moya mhlawumbe omunye umuntu uzocabanga ulizwi noma cabanga ngithunywe ubani. Ngikhuluma ngomuntu ozovuswa ilengane ngabe intombazana izovusa isalukazi esithile. Okay. Okusho ukuthi umnikazi walomoya yilesa salukazi esovuka kuphi kulomntwana lo. Yeah. Sekuyakutshena ke ngokusobala ukuthi akwenzeki ke makuyisalukazi mayekuthi lo mntwana lentombazana iyagana noma lentombi iyagana. Akwenzeki ke ukuthi makuyisalukazi zingachanteli lezalukazi. Kufanele ukuthi kube khona isalukazi sakwababa wakhe, kube khona isalukazi sakwama wakhe. Uma ekwanina noma ekwama wakhe komalume bakhe ubonakala efana nalesalukazi sakuphi sakulomama. Uma lapha kubo ubonakala efana nasakuphi isalukazi sakulobaba. Okusho ukuthi lo muntu kuvuka abantu ababili kuye. Ingakho ke uzothi mayeqale buya bese kuyakutshela ukuthi kulesa salukazi avela eyiso lapha kwanina uma ezohamba ekubo nalenhlanhla yakhe athi yena ingeyakhe uzalwe nayo. Kusho ukuthi kuvuka bani kahle la? Kuvuka yena uzalwe nje yena ehuye. Angithi uyayibona ngizama ukuthi ngikucacisele ukuthi kungani kuthiwa lenhlanhla lena uzalwe nayo ngoba kusuke kuvuka laba abantu. Hayi ngoba uzalwe nayo kuthiwa wena nje uzelwe. Angazi ke noma kuyenzeka ukuthi kube khona umuntu ozelwe engavusa umuntu abantu bakubo bakudala. Uyayibona? Okay ke sibuya lapha ke ukuthi uyilanda kanjani lenhlanhla ungani kuthiwa kuyolandwa inhlanhla. Angithi labo okhokho laba babili bahlanganile kwelamathonga njengoba kwakuhlanganiswa ithonga kuthiwa nina seniyaganana. Bahlanganile basebethi akwesimnika abantwana ukuze ayokwazi ukwakha umuzi wakhe. Mase simnika abantwana nosekhaya komama unesandla sakhe lapha. Nowasekhaya kubo ukhokho unesandla sakhe lapha. Njengoba lezandla zimile zimbili kanjena okusho ukuthi ukhokho wangapha nokhokho wakuphi wangapha. Okusho ukuthi lenhlanhla leni iphethwe ukhokho wangapha iphethwe ukhokho wangapha. Okusho ukuthi ngoba umntwana ehlala esibelethweni kufanele ukuthi eqale kulowo yakhokho owasekela isibeletho noma ohlele esibelethweni sikanini aqale kuye bese yathethwa lo mntwana. Mayethethwa amukelwe izandla zikakhokho muphi iqala lo yana bese ke enzelwa ngokwesiko noma ngokwesintu sekwenziwane uma uzela umntwana sekuyajatshulwa. So kahle lento ethunga usuke uphothula lento ebeyenzeka emoyeni. No. Uphothula lento eyenzeka emoyeni neyenzeka esibelethweni egazini ngalesikhathi uhluma wakhekwa kuze kube u9 months. Uhleli kuphi esibelethweni bese ugcina wenziwani
uyadedwa. So Akwesiqala sibuye lapha kancane mnguni. yeah. Ngoba sithi uhlala u6 months angahlala u5 months bese kuba kuye ukuthi umama wengane uhamba nini ukuya kubo. Ngaleso sikhathi umntwana ehluma uhlumela ngaphansi kwethunga la kuphi? La kubo. Kubaba wakhe. Yeah. Ahluma ethi sekhulile bese ke after inyanga nyana bese isiwa ngane. Usezoqhubeka ukukhula kwakhe bese yamukela. Angithi uyabona? Okumemukela umenza ukumteta bese ehlatshelwa. Sekutshenwa lamathongo ukuthi kufika umuntu omusha ngokomzimba noma kufika umuntu obuyayo kunesalukazi la ekhaya isivukile namhlanje. Kunekhe ehlala ekhaya elivukile namhlanje. Okufanele ukuthi lihambe nalomntwana ngoba unina wenzani? Wagana. Kube yilona elihamba nenhlanhla yakhe liyepi? Liye kubo. Yeah. Kuba kanjalo bengithi ufuna ukubuza. Khulu uzawuthi omnye mna umama unkosikazi wami uganile. Ekhaya basindisiwe. Yenza njani mina ukuze ngikwazi ulanda inhlanhla lomntwana ngoba ekhaya bathi abazayenza imbele kuba sindisiwe. Okokuqala nje Hadebe uma sizobheka izinto zosindiswa nazo zonke lezi zinto sizolahleka ngoba lezi zinto zosindiso ezokufika. Okusho ukuthi laba abantu okokuqala nje abaganene. Okokuqala nje abaganene labo bantu. Uma uqala ethi nje usindisiwe lo kusho laba bantwana abaganene bobabili. Abaganene ngoba kusho ukuthi bashadile benza isinto sani benze njalo umshado wani wosindiswa. No ndithi kowabo basindisiwe kodwa unkosikazi ufuna ukwenza ntoni imbeleko yabantwana ayolanda ntoni inhlanhla lomntwana abuye naye phi abaganele khona. Ngabazali abathi baganene. Obani abasindisiwe abakubo intombazana. Abakunentombazana njengoba umntwana oqala afuneka yikulo kowabo. Yebo. Abazali bankosikazi walendoda abasindisiwe ayisenziwe imbeleko. Ngiyaphinda ke ngithi kuwe. Kusho ukuthi laba bantwana baganene. Ngoba bamkhiphe kanjani lo mntwana? Bamkhiphe ngesintu noma ngesilungu lapha. Ngalesikhathi eyogana engakabi nomntwana. Khiphe ngeUber. Bamlanda ngeUber. Bamrequeste. Yeah, kukutshela okusobala ukuthi laba bantwana abaganene. Okokuqala nje lo mntwana usaphilonga lapha kubo. Okusho ukuthi lo mntwana uzoba umntanjwana. Ngoba abasenza isinto balobolane kanjani uma ukuthi balobolane kuphi emoyeni? Balobolana kuphi laba bantu ngoba phela manje abasazi isinto bona. Bazi isilungu. Uyayibona? Yizi izinto ezizama ukuyilungisa. Singayibuyisa ke lapho siyibuyise lapho sizofika ekuthenini manje sekushintshile sekunesikhathi sokuthi ubani kwangena inkonzo kwangenana ngoba ithunga alisenziwa manje abasalenza abantu ithunga manje abasalenzi ingakho uyibona lezi ingane ziba nezinkinga ibona ukuthi ingane inenhlanhla kodwa manje lenhlanhla ayayazi ukuthi iphelela ayimsizi ngalutho. So ingulo yalento umkhulu ukuthi yingane esikuthi yazi ngifuna izinto zami iqala intshontshe ingane. Yebo. Iqale ingane ihlupha idla imali. Yebo. Iqala ingane ingalaleli ngoba idemand imali la ekhaya. Idemand imali la ekhaya ngoba ifuna lenhlanhla yayo. Ifuna lenhlanhla yayo abazali bahlulekile ukuthi ngalesikhathi izalwa lengane bayiyenzele ngosiko. So ayizogula like iquleke but izohlupha lengane izohluphiswa yini izontshontsha imali la ekhaya. Izogila imkhuba la ekhaya eyintweni eziphathelene nemali uthola ukuthi kunezinto esizithathiyo idayisa lengane ngoba ayinalo usiko. Ivusa umuntu omdala ongagcinelwanga usiko engenziwanga izinto phezukwakhe ngoba phela lezi zinto zokwenza lembuzi le yokwembathisa lo mntwana imbeleko zihlanza ithonge idlozi ukuza kabi komoya omdala enyameni entsha ukwazi ukuzinza ungayigqilazi lomzimba ukwazi ukuzinza kahle uma uhlaba nje uchitheke igazi ugeza abaphansi ugeza lo yamuntu ukuthi wafa kwemhlabathini usevuka kabusha. Angithi uyayibona uhlanzeka umphefumulo ngalesikhathi lembuzi iphunyelwa umphefumulo uyahamba uyohlanza umoya. Ngithi uyabona kube khona abadlayo bese ke embathiswa ingubo yakhe okuyimbeleko azohamba naye akuphi
ayekubo sisethungeni ke la sizosebenza ngendaba yethunga noma sizokhuluma ngethunga ithunga ke liyilo ngoba la size sithinte imbeleko ekujuleni kwayo kanti bengaqondeli ukuyembelekweni kahle bengenzela ukuthi abantu baqonde ukuthi ithunga liyini ithunga liyinhlanhla kodwa manje ithunga lenzeka kumntwana osuke kade ezalelwe ekhaya konina wasunina enjani eyagana size lapho ke manje ithunga lenzela umntwana okade ezalelwe ekhaya konina wase unina enjani useyagana unina mayegana unina ugana lengane imukelwa amathunga kubo phela asekhaya konina asekhaya konina unina uthandane nobaba wakhe mayithanda nobaba wakhe bazobabekana umntwana mabebekana umntwana uzalelwa ekhaya konina okusho ukuthi ungwaphi ungasekhaya konina ithunga ke lenzeka la umntwana wena mawusugana uhamba naye umthatha ngongemthetho ngoba umthatha ngongemthetho phela manje angithi umzalele la okusho ukuthi wakuphi walazalelwe akufanele ukuthi aphume la kuyoba khona imigudu elandelwayo kanti ubenziweni lo mntwana akhishwe la akakwazi phela ukukhishwa lo mntwana lapha ngoba uzalelwe la okusho ukuthi kudingeka ukugcinela umgudu ukuze akwazi ukukhishwa asiwe kubo okay ke nangiyana kunini useganini wamthatha lo mntwana wamhambisa le kubo ngoba wazi ukuthi umzale kubo usegana kuphi kubo useyamthatha ke lo mntwana usehamba naye mayimthatha lo mntwana ehamba naye eya naye kubo mayifika lapha kubo umntwana banenkinga kuthiwa lo mntwana usele lemuva uyahamba uyokhishwa akakhishwa ngendlela kwenzakalani mayingakhishwa ngendlela izinto ziyamhlupha lokhu zimkhomba kuphi ekhaya kodwa kuthi unina wakhe wenze njani uphelele unina uganile waphelela wenzelwa zonke izinto zomgana mayilokho ebuyele ekhaya konina lo mntwana lokho kuthiwa kayekhaya konina ufanele ukuthi uyise ahlangane naleli yakhe ehle lizala unina bakhipha inkomo yodondolo esekelelo yamntwana laphana mayifika le nkomo yodondolo laphana isibuya nalabantwana nethunga labo ithunga labo yini na imbuzi uzofika enzelwe ngembuzi mayenzelwe ngembuzi uthengwe ithunga uthengwe noma ngoba kwakubazwa kuqala abazelwe ithunga abunjelwe ukhamba asikelwe inkezo asikelwe ukhezo lo mntwana lo negula angithi angezwe lezi zinto ingaka zu5 yithunga ukhamba ayinkezo kumele kube khona isiqabetho la lokhu ongathi kulicansi okuhlala uphuthu noma okuhlala umcaba khona ungathi kuyisiqabetho nje okucishe kufane nesithebe okwenziwe ngutshani bakhona la kuyisiqabetho kanje kugoqa loluphuthu kuluthi usho ukuthi yithunga lokusengela isiqabetho lokho okulicansi lokugoqa ini umcaba noma uphuthu kuphinde kubuye kuzoba yini ukhamba lokufaka amasi phela lokufaka amasi kuzoba ukhezo lokudlani amasi kube yigula lokuthi makuqedwe ukusenga kufakwe eguleni zingake lezi zinto zinhlanu uma zinhlanu lezinto lezi sikhumba salembuzi okuyobe kulungiselwe ngayo lo mntwana angithi usayikhokhile inkomo yamathongo okuyini udondolo olusekele lo mntwana ngalesikhathi ehlele esibelethweni sikanini sithe owenzelwe imbeleko umntwana osuke kade ekhulelwe umfazi noma lentombi ikhulelwe isiganile yasiyapi yawumthetele ekhaya konini namo-ke lona usegana usenayo umntwana kodwa wakhona lapha kanjani aganela khona siyabuya-ke siza la lo mntwana lona ngalesikhathi ezalwa noma ngalesikhathi ehlala la esibeletweni ubesekelwe lithunga labonina liselinjani lilodwa
engakabi mabili angithi awahlanganiswa lamathongo lilodwa ingakho likhokhelwa lenkomo yami yodondolo okuyinkomo ka4 noma yesine uma kade sikhuluma ngelobola okuyinkomo yesine angithi ife bentathu lezi kube kamama kababa eyamathongo bese kuba yile yesisekelo sethonga lapha udengane siyekile yaphila yazalelwa la ekhaya yazi yakhuliswa kuphi la ekhaya unina wazi wathola ithuba lokuthi enzeni agane ngalesikhathi ethola ithuba lokugana unina lengane kufanele bayishiye laphana bese yenzelwana ithunga ngoba khamba inkomo yodondolo bese ihlatshelwa imbuzi la mayihlatshelwa imbuzi lezi izinto engizibalile okuyithunga isiqabetho noma ithunga igula ukhamba ukhezo nesiqabetho kugoqwa ngalesi silokuzana kugoqwa ngalesi sikhumba lesi kusikwa lesikhumba sishukwe kahle bese siyathungwa sithungele kulolu ukhamba sithungele kulolu ukhezo sithungele kuleli ithunga leli sithungele kahle zonke lezi zinto ibezinhle into esalayo ukuthi ingathungwa kuba isiqabetho ngoba isiqabetho sona isona esihlalani uphuthu noma ini umcaka okay ke uma lezi zinto lezi lesikhumba sesembathe lezi zinto into engathi safana nayo ini imbeleko phela ngoba kubelethwa lezi inhlanhla zalomntwana zibelethwa zithathwa isiwapi kubo ziyomukelwa manje lezi zinto ukuthi lo mntwana uyodla kahle kuphi kubo uyodla kahle kuphi usuka nethonga nakubo lasekhakonini limusa kubo ukuthi naba kwabo bakwazi ukuthi badlele kulo lokuzana ngoba uyena owavulana isibeletho kodwa manje usivula ekuphi esendaweni errong angazi bafowethu manifuna ukubuza ngingabuza kodwa mkhulu ngeke izimkhosela umbango umntwana babezwa kanjalo uma esekhula ayikwazi phela ukumkhosela umbango uma esekhula into emkhosela umbango kakhulu yilapho esekhulile semdala leli ithonga lifike lamqonga lamsekela laphinde futhi lamenjani lamembatha laselimnika into enjani ezinhle kusho ukuthi ithunga liya expire ukuthini manje kusho ukuthi kuhamba kusho ukuthi phela ithunga liya expire kukhona iminyaka la ungasakwazi ukwenza ithunga uyenzelwe ithunga ngisho usumdala kuyikuthi abantu abaqonda ukuthi lo mntwana lowo useyoba mbaxambili mayisemdala useyoba mbaxambili ayokwenza ngapha kubo kuyofana ukuthi akwenze nasekhakonini ngoba usekelwe wazi kanjani wazi wabamdala wazi wakhula wathola izinto ezinhle kuphi komama ekhakonini manje usezohamba kanjani nalezi zinto ezinhle manje eseyiphethe eseyakubo ngoba phela manje leli ithunga leli njalo leli ithonga lasekhakonini sezokhweleza phela manje ukuthi hayibo wakhula wazi wangaka wena sakukhulisa saqeda sakupha isinkwa wena manje usasaza angithi lapho sekhamba nento ukuthi yena bonge manje kuleli yathonga lasekhakonini ukuthi wena thonga lasekhomama ungikhulisile wangenzela zonke izinto ngikhulile ngaka nje nginalezi zinto enginazo nje nginalo umsebenzi engiwusebenzayo ongiholela kangaka ngenxa yakho so manje ngiyacela ukuthi mangenza izinto kithi ngikwazi ukuzenza nasekhakomama angithi uyayibona ngiyeza lapha lo mntwana esephuma uma ukuthi uze wakhulela lapha ekhakonini ngiyeza lapha esephuma ukuthi uphuma kanjani ngani ngabuza abafuna ukubuza ngiyabona wade impela uhlomile namhlanje ngale mbuzo yakho buza hade into engifuna ukubuza mkhulu le ngane njengoba senze lethunga ukuthi ikhishiwe kabonina iswaphi kubo yeah lo ngane seyifola njengoba yenzelwe ithunga ifola kwesiphi isibongo ngo ya ibuyela kubo phela manje angithi uyikhiphile uyisi inkomo yodondolo inkomo yodondolo ekhokhela leli yathonga ukuthi umsekelelele ngane umsekelelele ngane le ngalesikhathi sesibelethweni yakwazi ukuzana angithi ulikhiphile ini udondolo lwaya le after sekhokhe lezi inkomo ezu3 phela ngithi unini usiko seganini
Useganile unini uphelele. Okay. Uganile unini uphelele kodwa manje uzalela ingane wayishiya le. Ngoba zincane lezi ingane lezi. Zisekeliwe kuphela. Uhambe nazo wenza iphutha wenza wahamba nazo. Ubengeka kwazi ukuyishiya ngoba isasenjani? Isasencane. Kodwa once yazi yakhula yandala. Unina wagane semdala. Hayi khohlwa. Khohlwa ke ngoba iba nayo yonke into lapha ngoba izinto zomsamo kakhulu aziyembathi. Leyangane. Ibe nayo yonke into ibe nenhlanhla. Inhlanhla nje ifike kuyithi bha. Mayifika ithi bha inhlanhla. Sekukhona ukulimala ke mayisezoqala esefuna mina ngiyakubaba ini. Kwenziwa aba ingane zabafana kakhulu lokho. Mina ngiyakubaba mina ngeke ngibe wasekhaya komama mina ngeke ngibe yini. Mina ngiyahamba ngiyakubaba. Mayihamba yakubaba ifika lesimuthi. Lento yakababa iyayingcolisa lenhlanhla. Noma uyaphuma uyayishiya. Uyahamba uyakubo. Mayifika kubo uyahlupheka khona. Kodwa mayike wayolala lapha ubona imali yangena. Kanjani na? Bese mayifika kulabo abahlolayo abayithi besiqala manje sithi hayi washi inhlanhla yakhe ekhaya komama. Sohamba ngokuvulela inhlanhla uyilanda lapha ekhaya komama sami. Utshela umalume bakho bakukhipha uphumile lapha. Yebo uphumile kodwa manje jula phela ushone phansi. Ungitshela ukuthi kungani ngithi mangisekhaya komama inhlanhla yami ithi kodwa mangikithi iyafiphala. Yembathwa ubumnyama. Ikhona yona ngiyibona. Kodwa manje mangisekhaya komama izinto ziyafika. Eninjalo mangilele ngiphupha ngikuphi? Ngisekhaya komama. Kodwa manje mina ngifuna ekhaya komama ngoba ngazi ukuthi umama wenzani. Wagana. Waphelela mina ngishuthi ngiwaphi? Uyayizwa? Awasibuyeke sesibuya kule ngane ke manje esikhulile isindana. Angithi le encane sithe yenzelwe ithunga iphume nazo zonke izinto zayo. Yiphi? Kubo. Iye kubo. Mayifika kubo iyamukela. Kwemukelwa le yanhlanhla ukuthi nezingane zakwabo zikwazi ukuthi inhlanhla sekhabonini sifike kuphi? Kubo. Lo ngane Usesuke nayo yonke lendla. Lo ngane usafunenze imbeleko leyo. Hayi. Iyabiko isiya lokuzwa niyamukelwa manje. Uma imukela vele uzoyibika. Ukuthi eyani lembuzi uye lapha emsamo. Unanga umntwana wethu owayesale ekhabonini noma watetelwe ekhabonini. Sihambile ke sayigcina zonke imfuno zakhona. Manje sisacela ukuthi amathonga la ekhaya amemukele nenhlanhla yakhe. Aze kwazi ukuthi nezingane zakwabo ivulekelwe inhlanhla. Angithi uyabona? Siyacela ukuthi ke lo mntwana nimamukele la ekhaya. Angene kahle inhlanhla yakhe ingangcoliseki akwazi ukuthi akhule ngendlela. Qedile sesibuya kulona omdala ke manje. Lo sekhule wazi wamdala wahlala lapha ekhabonini. Yabona mntwana miyekeni. Miyekeni lo mntwana. Nimiyeke aze atshengise ukukhula ukuthi usefuna ukuganwa manje. Mayiqala esekhula esefuna ukuganwa manje seniyaqala ke nibuyela ezingxoxweni manje. Njengonina nibuyele ezingxoxweni manje ukuthi ke manje lo mntwana njengoba sekelwe la wondliwa la okusho ukuthi yonke into yakhe iphelela kuphi? Ekhabonini. Uyazi ukuthi usezokwenza njani kuyise? Usezothatha yona inkomo yodondolo le ayibuyisele lapha. Mayibuyisela lapha uzokhishwa ngokuyikho. Kodwa uyokhishwa esezothi mayefika kubo angasahlali kubo. Useyokwakha umuzi kabani? Yimi. Hayi likayise phela ikhaya. Oh. Yebo. Uzothi nje mayiqala ikhishwa lenkomo yodondolo iyale. Mayifika nje lenkomo yodondolo lapha. Izothi mayifika bese umkhulu wakhe okubaba kama wakhe akhipha imbuzi emhlophe. Yokumkhipha kuphi? La ekhaya. Noma uma umkhulu engasekho omalume bakhipha imbuzi yokumkhipha la ekhaya. Amukelwe ngale kubo. Angithi manje uselungiselela ukuganwa. Zonke izinto zenzekile inhlanhla yakhe ichumile ngale ekhabonini. Manje uselungiselela ukuganwa. Akakwazi phela ukuganwa esekhabonina unina engekho la. Ngoba akasiyo umlanjwana phela lo muntu. Ungumshana. Ngoba umlanjwana nomshana kwehlukile. Okay ke. Ungumshana ngithi lapha. Ngoba unina wenze njani? Uganile. Yebo, uganile usengumshana ke lapha. Njengoba umshana kamalume nje
ekhuliswa ugogo nomkhulu inhlanhla yamathonga kuphi asekhakonini okay ke isiyahamba lenkomo eyokhokhela le sasondlo nani nesisekelo sesibeletho sebeyikhipha lembuzi bathi ubaba wakhe njalo uselungisile ngisho inxiwa lakhe ukuthi lapha ya uyokwakha lapha lo mntwana mayifika nje lapha kubo emukelo ufika uhlala kancane ubuyakha lapha uyise mfuna amkhiphe amemukele ahlale leso sikhathi leso kube kwakhiwa laphana akhe ngoba uphuma kahle kahle laphana kumele aphume laphana esemzini kayise ngoba akakwazi ukuthi ke angaganelwe ekhakonina aphinde futhi alokuzana futhi kungenzeka ukuthi aganelwe ekhakonina mayiganelwe ekhakonina ukuthi sekuyoba khona inkinga kakhulu ke mayiseganelwe ekhakonina ngoba zonke lezi zinto bazothi lo mfazi ungwana wena kushuthi indlu oyivusayo yakuphi iyala uyayibona ingakho bezomkhipha mayiqala nje sethi ngoba uzobe exhumana nabazali bakhe hayi ukuthi ngeke kube khona uxhumano phakathi kwabazali bakhe naye uma ekhulele ekhakonini kuzoba khona ngoba ngisho seyothatha uzotshela uyise alandwe bahlale phansi futhi noma lume noma nomkhulu bahlale phansi lamakhehla akhulume ngendaba yalomfana bese kwenzelwa leyo nto leyo khipha inkomo uzimbuzi emkhiphayo kube khona imukelayo ngane bese fike ehlala kancane la ngoba once wahlala kakhulu lezi insila zala ekhaya izophinde zenzeni incolise lenhlanhla yakhe uma ke sehlalile kancane la bese akhela umuzi la bese uyise yamkhipha bese umbikela ini lo yamuzi nomfazi wakhe ngoba mayifika nje la ehlala kancane uzoganwa phela esela useganwe kuphi manje ukubo aganwe ithonga lakho babe khona omalume lapha ngoba ithonga lamsekela yena kuphi enzelwe yonke into aganwe ngathi bakhanda umhlobo lapha enzelwe yonke into aganwe ethi mayiseqedwe ukugana ahlala isikhathi esincane nomfazi wakhe la ekhaya bese enzelana sewokwakho umuzi kababa wakhe bese ubaba wakhe ambikela umuzi ukuthi nina amakhehla la ekhaya noma wena khehla omembethe lo mntwana hamba uyokwakha nayo umuzi wakho uqongo wembathe kodwa kuyothi makwenziwa izinto la ekhaya niyobuya nobabili futhi nize kuphi khona la ekhaya zenziwe izinto bese kuthiwa wena thonge elamqonga ayikhabonini uyothi mayikuthi kukhona izinto afana ukuthi akwenzele zona lapha uyokwazi ukuhamba ekhabonini enze afika kwenzela izinto abalekelele ngoba lithonga nasekhabonini lenza lamlekelele ukuthi abe nezinto aze kwazi ukuthi enze njani akani lo mntwana yonke into ayoyenza kuleli yakhaya iyoba khona indlu yangemumva yasekhabonini ayoyicelela ethongeni lakubo ukuthi ngicela ukwakhela izangazi noma ngicela ukwakhela ukhokho wasekhako mama la mukeleni ukhokho wasekhako mama angene kuleli ikhaya ngoba ungikhulisile waphinde futhi konke lokho enginakho kube uyi umuntu owenzana onginikile Ngicengela inhlanhla la. yebo bancengela lenhlanhla bamncengela inhlanhla bese kwazika ukuthi azakhe lezi zindlu uwenza nje abantu bethi hayi mele wakhe indlu kagogo wakho ekhako mama lakho kini ini kusuke kushiwo leyo nto leyo awukwazi ukuyakha phela indlu yasekhako mama kini ube ukhulelekini umama wakho ekuthole eganiwe eseganile kini awukwazi ukwakha leyo nto leyo mina angikwazi ngabe impela mhlawumbe okunye angikwazi kwangempela awukwazi ngiyazwa nje abantu bathi hayi mele wakhe indlu yasekhako mama lakho ini lokho okwenzeka kumntwana oseganile sekujulile siyokuthinta nje ngelinye ilanga sekujulile lokho ngoba sekuhamba nokwembathwa yini imimoya sekuhamba nokwembathwa imimoya ukuthi kunesalikazi nje sasekhako mama ehlale simele noma kunekhehla nje lasekhako mama elakwembathayo khona into waphuma nayo lapha ekhako mama la ehambisana nezinsebenze ezithile zetho lokho sekujulile ukuthi ulokuza ngoba lapho uzobukhanda indlu yabantu abambethe bani qedile okuzoba khona imimoya ozoyilanda ekhako mama uyihlanganise neyakini bese uyohlala kuleyo ndlu angiyibona ukuthi manje isihlukile siphumile manje la kulento yokuthi sihamba ngesintu ngoba isintu esomsaba bese kuthi umoya owezithunywa okusho ukuthi isinto esedlozi
noma esethonga ngoba idlozi nethonga kuhamba kubili ithunywa nesidalo kuhamba kuyithunywa ngento ayibona izinto zini 4 bese kuba ongumnini lo uyangizwa ukuthi ngithini ngithi idlozi nethonga zihamba zobili into eyodwa le kuyikuthi le yedlozi ingcolile le yethonga injani ihlambulukile ngito ayibona ingakho ngizwa uma ngithi ngikhuluma ngenhlanhla mina ngikhuluma ngethonga ithonga ayidlozi ngoba idlozi alinayo inhlanhla uma ikhona ingcolile ingcolisekile ngoba likwembatha kani ngempi ayihlali inhlanhla empini hayi ayihlali ingcolile inhlanhla ingakho ngizwa ngithi idlozi leli ithonga leli okusho ukuthi lo usevele uye kuphi ebuthongweni usiyakwazi ukuyikhulumela lo uvela kani ngokungcola nezimpi nokugula uyakugulisa uyakudluzula lo ulwa nawe lo uzimpi ulini uyidlozi kushuthi uma esehlambulukile lo uba yini beyithonga ithonga ke nedlozi hamba kanjani siyabuya ke size esidalweni ngoba ithunywa yekamoya zingezemvelo ithunywa nezidalwa ke ingekamoya ngoba idaliwe zinjalo ayishintshi kodwa sinayo le nkinga yedlozi nethonga sona zirathi sihlambulule zombili isidalwa nesithunywa hayi phela isidalwa yiso lesesimele idlozi ngaphi lapha emanzini noma emoyeni ngoba laba bangabomoya laba babili uma ngithi simele idlozi kanjani siwumuntu siwufishi inkinga leyo sidinga uhlanjululwa naso yebo ukuze sivele kahle siyiyo lento okufanele ukuthi sivele siyiyo ayikwazi phela lento isihlukene kabili ngapi umuntu ngapi ufishi kanjani ikhona into enjalo ngoba nje emkhulu bayajabula ngoba bephupha into omfishi ulabo bayabheda labo yebo kuyakutshengisa lento ukuthi uphethe isidalo esinamandla kodwa manje inkinga yini sivele siwumuntu omfishi ngoba phela into omfishi ihlala emanzini makumele ize kuwe lenhlanhla kumele ize izophila kuwe emzimbeni kuwe empilweni yakho manje izophila kanjani ufishi kuwe umuntu ofishi mkhulu so ithunga umcimbi owenzelwa kephi komama kokhaya komama so yebo uyophothulwa lokhu bekwenzeka ngako esibelethweni then kumele ubaba wakho kodwa aqala akukhiphele inkomo yani yodondolo umshana yebo umshana and then after that uyamukelwa ngale kini uzomukelwa lenhlanhla yani yalelithunga yebo ngembuzi yebo bese ke uthola amamillion yebo bese uthola amamillion usekuyacaca phela lapho ukuthi ithonga seliyakhanyisela izinto ziyenzeka phela vele empilweni ke ngeke vele kube kuhle njalo kodwa nje kuba khona izinto zempilo ukuthi nawe umntwana uyakhula khona ezinye izinto ohamba kabi kuzo kube khona amacala okufanele ukuthi ahlanjululwe kube khona izinto emele isuswe kuze izinto ikwenza njalo zikhanya kodwa nje khona inhlanhla yakho isuke ikhanya isuke izokurepotela ngisho wenza into embi ukuthi hayi wena wenza into embi endaweni ukuthi ingakho uyibona ushayeka nje hamba ulungise lokho bese ukwazi ukuthi iqonde akufani nami ngigule ngize ngiyongena emaphehlweni ngingazi ukuthi ngiyokwenza kanti ngiguliswa ile nto ukuthi ngibhilonga le ekhaya komama kodwa umama wakha uyabona okay so then kuyenzeka futhi at the same time ukuthi ithunga ilentos ithunga lenzelwe umuntu ophelelisiwe kodwa usuyolandwa imoya ekhaya komama yebo hayi lokho sekujulile lokho okay but yilokho bekuchaza egcineni ngithi yes ikona lokho bengizama ukuchaza ngicanga ukuthi uma ingekho imibuzo sizoyibamba uma ngekho imibuzo sure ngicanga ukuthi uma ingekho imibuzo phela sizoyibamba la ithunga yeah mkhulu so lana sikwaqungene hayi ungacabanga imsusankungu wena ngiyakubona ukuthi usufuna ukuyimsusankungu usegoli namhlanje phela thina singaba seThekwini akusiko imsusankungu la kwaguqungene la kusegoli endlini yamakhosi kusendlini yamakhosi eKapa esigodlweni esikhulu hayi eKapa hayi mancane eKapa laba abantu baseKapa
mele bahlangahlangene kusho ukuthi bona bahamba nezithunywa bahlangahlangene ngiyoyilungisa indaba yabo ngiyovela elakhona igama lezulu eliyobe ligijima kanje manje akwesibambe nje sibambe khona la kwesibambe khona la bengaqhubeka ababukeli beSolomoya ba-comment ba-like ba-share ukuze ukwazi ukuthi lembukiso yethu ikwazi ukufinyelela kubo bonke abantu sikwazi ukuthi sifinyelele kuzo zonke indawo njengoba sikwazi nje nokuthi siyatholakala kuphi eThekwini siyatholakala naseKapa eGoli sitholakala ezolamndeni eGoli eThekwini sitholakala eMsusankungu njengoba esho umnguni sitholakala eMsusankungu kwaBest uthi eKapa sitholakala eMatchers Plain New Woodlands niqhubeka njalo ababukeli beSolomoya nibo amen kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile